ku-background but akunankinga. Ngifuna ukuthola la kulolu daba ukusuka kwala nokuhlala ukuthi into mhlambe eqale ngamuphi unyaka ekuthenini uma wakho okuzalayo ekulalise nabanye abantu besilisa ukuze yena ethole imali. Into eqale nini leyo kwenzeka? Isinesikhathi yenzeka. Mhlawumbe ukuqala nje unyaka, mhlawumbe ukuthi umuphi unyaka o mhlawumbe unyaka ophelile o 2021 mhlawumbe kanjalo. 2018. Uneminyaka emingaki? 21 manje. So uthini mangabenza lento mhlambe kubantu uyenzela egcekeni phakathi ekhaya kini o mhlambe kuba kanjani nje ungichazele kahle konke? Sometimes umuntu uyahitha endlini yakhe noma kube khona la ehlela khona. Kusho yena uma wakho ukuthi hambani endlini yakhe lo muntu wesilisa, usuke khona uma wakho noma usuke engekho lapho? Usuke khona. So lo muntu wesilisa mangabekho ekhipha imali, uyikhipha imali enikeza uma wakho? Ngiyakhokhela yena. Yo. Kwaze wanzima. So manje uma wakho ukephi njengamanje? Athusekhaya mina ngikhaya. Cause sengikhathele ukuphila. Manje singcono ngibashiye ngihamba. Yo. Kwaze wanzima. So manje labantu besilisa mangabe mhlambe bezolala nawe, ikhona indlela yokuthi mhlambe umtshele lo muntu ukuthi awuthandi o mhlambe uba kanjani nje? Yebo, ukumtshela sizomtshela manje ngelokuthi ngikhokhile. Ithi angishaya nje ukhokhile. So manje udecide ukubaleka ekhaya, isekhaya la uhlala khona noma wakho? Yebo. Ubaba bakho kephi mangabe wenzeka zonke lezi zinto? Ubaba ukhona ngengisho abazali. Uyazama ngene police station and the police station but since disability uyashinayo sekunzima. Alright, ubani one disability ubaba wakho? Mina. Wena one disability? Yes. So manje mangabe niyovula icala kuthiwani ngifuna ukuthola kuleyo? Amaphoyisa ayaphenya. Ethi nje ayaphenya? Ayaphenya. Kuba lase mazibandiphatha ngasese bashuthi-ke bengisafunda leso sikhathi ngaso ngabo kuvuka ayikho indlela inengenza ngiqhubeke ngifunde. I-house lenganhlelwe ne-state mina ngifundela ntathu e-school. Bashuthi ngikazothi ngizafunda esikoleni ngaphuma njalo kanti ngifa enkingeni mo sokuqhubeka. Ngiyadideka mina. Mangabe uvula icala, ubani kahle kahle uvula icala? Uwena noma ubaba wakho osuke kusiza? Ngihamba ngedwa. Police station? Yini igama le police station osuke uyovula kulo icala? Imlazi. Kophi? So uma ufika khona e-police station bathini nje mhlawumbe iphoyisa ulo wayekusiza ngesikhathi ufika oqala uthini? Wathini? Bathi ambathi ngisikhaya. Bathini? Bathi ambathi ngisikhaya sahamba samsicuma abanbuza. Bamthatha nase-police station base bamphenya. Ukuthi uvezele ukuthi nje nomithali yahlanya ikhanda. Yo. So emva kwalokho wangaboshwa nje. And
bayasibathi ubunzima seluthi usithathe nje usengihamba ayosifuna icala sesiphathe ingane yakhe ngaphandle kwemvumo yakhe bayazi. Okay, so kulolu daba ngifisa ukuthola la ukuthi ngizwa uthi nobaba wakho naye uke wazama ubaba wakho noma wakho basahlala ndawonye? Bahlala ndawonye. Abahlali ngokuhlala ndawonye. Mhlawumbe wazama ukuyohlala nobaba wakho? Angikazi. So njengamanje ubalekile ngenxa yalezi zathu. Yo. So abantu abangakanani ngokwe-age labantu asuke ekulalisa nabo mhlambe mangabe kwenzeka lezi zinto abantu abangakanani nje mhlambe ngokwe-age? Abantu abadala singazi. Anda honest mhlambe lo bangoba wami noma ngaphezulu kodwa nje ubona umdala lo. So njengamanje le ndawo kuyona uhleli mhlawumbe uhlezi endaweni e-right ukuthi ungakwazi ukuthi uthole usizo mhlawumbe ngabe sifuna ukuxhumana nawe sifuna ukufika la khona singakwazi ukuthola. Yena ngifuna ngakwazi ngifuna. Usafe bathini labantu ohlala nabo uma ubatshela ngalokho okwenziwa uma wakho? Babize nje i-police station. Kusalinde social worker wami a-respond. Kodwa thina singasho bangisize kakhulu bangisize wandizona sandile saya kwenye indawo eThekwini bethi ngihamba zami andazele ngizokufona ngoba ngiyakhala umukhala bafowethu njengamanje ngisafuna ukuthinta inamba ngizoqala ngobaba walengane ngizwe ukuthi wazini ngalolu daba ngifuna ukumfonela manje bafowethu ngerecord lenkulumo ngenzela ukuthi ingabikho into okuzothiwa leke mhlambe yenzeke ngenye indlela abantu abazongayizwa yamthinta njengamanje ubaba lengane. Hello? Hi, unjani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Yebo. Ukhuluma nomsizi la kwi-News Live SA. News Live? Kunodaba la engithunyelelwe u-Asanda. Yebo. Asanda othi ingane yakho. Asanda njani? Oyingane owundodakazi wakho. Yebo. Kunodaba la olungeluhle asibhalele lona wasithumelela lona mayelana nokuhlukumezeka kutholayo kuma wakhe. Yebo. So uthuma wakhe umlalisa nabanye abantu besilisa ukuze ethole imali. Hayibo. Bengakwazi-ke mina lokho. Sikhulumile naye kwenye inkulumo zethu waveza ukuthi senike nazama ukuvula icala emaphoyiseni. Mayelana nale nto ayikhulumayo. Mayelana nalolu daba asitshele lona. Hayi mina angifuni ukuhamba amanga futhi. Angikaze ngifike udaba onjalo emajele ngaqala ukulizwa manje. Yebo kona ukuhlukumeza kubehleze nakho ungitshela ngakho. Kube ukuthi ayikho into engenzeka ngoba ubesa-under age. Kodwa basukhuluma ngale statement osibekayo manje yaqala ukufika emadlebeni ami lokho. Ugcine nokuxhumana naye noma ukukhuluma naye? Hayi sekunesikhashana khona ngoba uye wafika la bengaze uzoreporta something lokuthi nje khona into akayidingayo njengobaba wakhe. Namhlanje usibhalele thina wasitshela ukuthi uyahlukumezeka uma wakhe omzalayo umlalisa nabanye abantu besilisa and uthi lento iqale ngo-2018 umlalisa nabantu besilisa bese
ethola imali ngalokho wena and usekhathele kuyimanje usebalekile akasahlali ekhaya usebalekile akasahlali naye hey konke lo bengakwazi ukuthi akasekho khona hayi bengakwazi ukuthi akasekho khona ngoba egcina ukufika la ugcineni befika ifuna imali kakhaphi abazoyibheka ugcineni ukufika lapho last week ngoba last week ngoba namhlanje last week ngoba ngolesithathu ubezofika kuphela azothatha imali ethi angazi khona la yokwenza khona lokudlala i-learnership khona bezothatha imali yokugibela angamniki kade akafike ngolesithathu ukuze ngolesine seyingaseya khona wangafika kumele so njengoba sekuvele indaba kanje mhlambe uzokwenza njani mhlawumbe ungakwazi ukuxhumana naye manje mase ubuya kumina yebo ndodakazi yeah ngizokwenza ngoba khona ukubhekana nokutshola kuyena wathi ngokwabhizi ngigcina ngabuyelanga kuyena so naba mangikhona ngakuthola kuyona ngicela wenze kanje ngicela umfonele manje yeah ukhulume naye manje ngifuna ngicela ukhulume naye manje uze ukuthi uthini bese ubuya kumina ngiyacela nje okay ngizokwenza manje lokho alright ngiyabona okay sure hello budala ngicela ukukhuluma naye manje ngiyaqinisekisa lokho obukade ungitshela khona ukuthi into eyenzakalayo uthi umasende wakhe lo agcine emlalisa naye umastende wakhe kanjani lo umama wengane kanti akahlali ekhaya lakhe uqashile la hlala khona baqashile labo bahlala khona so manje lo ingane ugcine ilalisa nomastende ngendlela engitshela ngayo manje alright so njengamanje kupho ucabanga ngokwenza njengamanje because ngithole enye icall omunye oyiforum lapho veza ukuthi lolu daba nje ludala futhi ngo-2022 ingane yakhe yazama ukuyibulala uyiforum yakhona lapho bahlala ngakhona ngiyacabanga noma engasakhumbula igama lakho ukuthi ubethu lesikiswa ngobani manje yiphi indlela engayisebenza ngayo leso into okumele yenzeke kumele kuvulwe icala kulento yeah kumele kuvuleke icala ngoba mina ngisebenza izintatheli umuntu oreport indaba so that's why ngithatha isinqumo sokuthi ngilisukumele lo daba ngikwazi ukuthi ngikuthinte wena njengoba bomntwana ngoba ngiyabona futhi kuningi ongakwazi kuningi kakhulu ngona bathi ngizama ukusondela ngiyamsebenza lo mama kwezinye isikhathi yini ekwenza ukuthi kulele bazama ungenelela ngaphethezwa khona lapho kuma nangazoza bayazi ukuthi yakabani kodwa awuthi ngisho ukuba nenamba futhi wona mkhona bengibhizi ngakho sengiconfuse yona le ndaba ngixoxelayo alright bafa asenze kanje asibuye sikhuluma ngoba ukhona ade ngisakhuluma naye ngilandisa le ndaba ukuthi ingane yakhe yazama ukuyibulala ngazo lezi inkinga ezithi ayifana nalezi awuthengishe ngoba nenamba noma ungayiseva ngomsizi bengisakhuluma nobaba wengane enginaye uthi ubengazi ukuthi kwenzeka konke lokho and angakamthinti uma waye ingane and baba wengane uveza ukuthi le ngane iveza ukuthi uma waye uyilalisa noma stand ngoba la bahlala khona abaqashile ngicela ukuchazela ke iside nami yeah qhubeke nestory kahle la sasithola ingane masithola ingane sayisondeza la kusafe khona sokwazi ukukhuluma khona masikhuluma naye ingane sibuza ukuthi yini ufuna ukuyibulala yini kwenze njani iphethe envelope
mayiphethe envelope ephethe i-ID yayo ingane iphethe i-envelope phakathi enencwadi yamanzi. Incwadi yamanzi nencwadi ye-social worker yini. Kodwa nenye into yayikhona kwakuyincwadi evele eklinikhi. Ikhadi yathi yona izoyibulala lapha ebese kuthola incwadi itholakala yakho iwubani futhi yabona. Into yayisihleli okay manje sesilokuzile-ke lapho seseceleni ngeze njani ngithayo ngiyazama ukuthola amaphoyisa i-report case 2022 sibiza amaphoyisa afike Captain Ndlovu. Wakiphi police station? Sesimnqamukelene ke nalensi zibe sangilandisa ke ngiphinde ngiyithinte futhi. Ugcina ngibuza ukuthi uCaptain lo othi wafika wakiphi police station. Kufike lapha uCaptain ayithathe ingane iye lapha ke police station ke. Yini igama le police station? TG. Oh, okay. TG umntazi police station. Ifike isetshenziswe lapho yenziwe lonto yenziwe because ngangingekho mnaso sikhathi. Yaphatha ibona ingane emini nayo ingane. Ngalolo suku. Yes. Masithola futhi ingane ayibona ingane kwenzekani ngengane. Hayi sithi siyayiphuthuma ingane la kamnandi ipaleni ingane asanoma yabalela nokuthi siyasidubela. Sesasina igama lasa yasitshela ukuthi Asanda. Sathi Asanda kanje ngoba sabona u-ID ukuthi Asanda yabona. Yasitshela ukuthi baba uSipho wakacobeka lapho. Yeah. Sasifuna inamba ababwayo akanayo inamba ababwayo uyasho baba uhlala ekhaya. Asibuza uba uyasazi isimo ophila ngaphansi kwaso. Yeah. Yathi ngane cha ubaba akasazi isimo esiphila ngaphansi kwaso. Alright, ngifuna ukuthola la ingane khona iniyamchazela khona nini? Bala-ke ngizana isitulo. Ithole ke phela 4 days ithole ingane. Umunye umfowethu esebenza naye sayithola naye futhi. Ithole ingane ihlase ekhotena yakhe nakamnyama. Sibuye futhi sifonele ama-social worker esiwaziyo azama ukuthi ayilokhuze sihambe nayo ingane ingcole kwana esiketini yayinemephu nje engangayazi ithi balekile kubo uma wayo udayisa ngayo kubantu uzathola imali ilalisa nabantu. Usangizwa? Ngilalele bona. Ilalisa namadoda futhi into yohuman trafficking le uyiphimbi futhi mawani hayi mina asavele ngihambe nayo ngisemshiyeni no ayibachekho doda kudente ikhona into eshiwele ngitshela ukuthi ngahamba nayo mina phezonala ngaya police station 2022 fike police station police station lapho baxelokhuzane emshiyeni fike sibike udaba onesi bayiphuthumise ngalo odokotela beze lapha kule police station engaphakathi emshiyeni kuze nama-social worker odokotela abawu-7 abafika bayi-check ingane bathola ukuthi ingane ngempela bekuzalwa ngayo isitho sayo angazi idamage kanjani. Kuvulwa icala ngalolo suku. Bakuvulwa icala ngalolo suku kuthiwa kuzolandelwa uma ngijabule nami njalo mhlawumbe uzothola isizo ngoba bathi bazoyisa kwenye home ihlale khona ikwazi ukulunga kuna nokuthi thola futhi egazini layo ukuthi inamaphilisi edliswa wona ingakho nomqondo ungathi awusathathi kahle. Kodwa ngaso sikhathi ingane ngiwazi wonke abantu eyalaliswa nabo amagama nayibongo yaze yafika 26 wabantu 26 wabantu because ngaleso sikhathi ngarekhoda yonke leyo conversation. Sekuyaba ingane ngayishiya khona emshiyeni sengithi nayi right ngani ngabuya sekuze kube manje ke sesiyibona manje ngane kwenzakalani yithi ingane ihlala kamngani wayo uma wavela wafika bamnika uma wayo yona ingane isaqhubeka sibalekile-ke manje ukuthi isisaba ukuthi
uma uyoqhubeka uzweni sale ufike ekuseni uzobheka usisi wayo usisi wayo nancane na-15 years angasenziswe le nto le ayenza kwavele yaqhubeka ingane yayilahla kuyena umama futhi athi aqhubeke ongcono yabo so manje le nto isiyinkinga ngale ndlela le ukuthi nathi sifake engcupheni ngoba sazi ukuthi mayededele police station bayidedela ngaliphi police station because yonke into iyayikhona lengane ikhulumela isho confess nodokotela babhala phansi yabo nathi sengozini because manje asazi noma amaphoyisa involved or umama wazi amaphoyisa akwazi ukumsiza ukuthi aphume eqaleni kodwa kuzange kuthiwe enkantolo because i-case number yangena enambeni yami lapho akuzobizwa as a witness ekuyinto nathi esebenza ngayo amacala because amacala hlezi sifaka abantu emacaleni thina sifuna $34 lakathini so now nganga-understand ukuthi le case yahamba kanjani yabo nje manje izolo igibilisile ingane yahamba nomunye ubhuti esebenza naye samthola naye wayisa eMaritzburg sizama ukuthola usizo sizwile ukuthi abosokhosini bafikile izolo bangasithola ingane manje ibeke ekhaya olani enecashise khona la icashiswe khona ekhaya kodwa la ngengazi khosi ngiyasaba ekuthenini sizohlala ehlingana mase mhlawumbe ucala ingijikele futhi uyabona athi umama ngiphile ngoba ngakusho lo ngoba elapha icala lilandela yabona mase i-check ngathi idlengule ingane mina ngibe ngidokile futhi kuthiwani wayidlengula ngempela ingane kodwa mase ku-check-wa futhi emva kwesikhathi mina akenzanga lutho yayibona into enjalo into ezenzekayo eSouth Africa so nathi siyayisabela impilo zethu Hey, ngiyakuzwa bafo. Lunzima lolu daba. Ngicela mhlawumbe selidinga nabanye abantu ngoba ngicabanga ukuloba nje ngifona kanje ingane ngibhalele ngifuna ukulipublisha lolu daba ngoba sengikhulumile no baba wayo ingane yizeke naye ekhuluma enye inkulumo engazange ngi-understand kahle veze ukuthi uma wayo wazama ukumkhipha empilweni noma ubezama ukumkhwiphiza empilweni yengane so nalokho nje kuwe kunganginiki umqondo ophelele yangiyisho lo relationship yayo nobaba umama uzama yonke indlela ukuyidiphisa ingakhohlwa ukuthi phela ubalekela ukuthi lezi zinto lezi zingafiki because ubaba yena vele uconscious yabona izinto ezenzeka eSouth Africa lezo ukuthi ubaba kufike umama kufike ukuthi ube nomzilwane nengane yakho ngoba engafuni ukuthi ubone izinto ezithile azenzayo yabona into nje ephilwa ngaphansi kwayo hayi kulungile mfo ngiyabonga kakhulu ngicela mhlawumbe udaba mangelipublisha abaningi abazongithinta for ukusiza mhlawumbe kule case ekuthenini ekugcineni kube nobulungiswa phakathi kwale ngane ngoba incane kakhulu iminyaka ngo-21 eyincane kakhulu yabona nje lengane isingayivulela yona icala ngoba umthetho wase-South Africa because above 18 yabona kodwa-ke angikuzwile mina ngithi ngiyacela upublishe udaba because nathi kuzosinika uzane ithemba lokuthi mhlawumbe sizakale ngane singajabula kakhulu ngoba sesinyakazise kakhulu icase alright fine ake ngenze kanjalo ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho alright siyabona ngicela iseve le number ngoba mhlawumbe nathi yosiza ngelinye ilanga amakhesi iningi esiwatholayo alright fine ngiyabonga bafowethu lizwele udaba kunzima thanda ukuthi ube nzima ufisa ukuthi ngithole uvo lwakho nombono wakho uthi wena cabangani ngalolu daba ngale case ethanda ukuthi ibe nzima kangaka sihlangana lapha comment section akhohle ungilandela lapha enkundleni zokuxhumana msize say ku YouTube subscribe ku channel yethu uzokwazi ukuthi uthole zonke izinto esizipostayo ezithi azibeka nje